Siphinde sithathe leli thuba balaleli nonke nabalandeli bale channel iTheocracy Networking Embassy. Kuyintokozo ukuthi siphinde futhi sihlangane sizokhuluma ngendaba zombuso kaNkulunkulu. Sinibingelela kwelihle igama leNkosi uJesu lapho le channel ifinyelela khona. Sibonga ukuthola leli thuba ke futhi namhlanje ukuthi sikwazi ukuzothula ubufakazi. Sihamba nomama la sisekhaya labafundi bakaJesu Kristu endaweni yakwamaphumulo eKZN eSouth Africa. Siyambonga uNkulunkulu kulungiswa ibandla liyahlanjululwa liyangcweliswa lilungiselela ukubuya kaJesu masinyane. Siyarestoreshwa embusweni kaNkulunkulu. Singabe umbuso kaNkulunkulu sininge izinto ezilimele, sininge izinto ezilimalile. uNkulunkulu sinikeza ithuba lokuthi sizingcwelise sibe ngcwele. Njengokusho kwezwi kaNkulunkulu ukuthi sidele konke kwalelizwe. Lenge izinto ezingene kithi njengebandla. Siyakhumbula nakwa-Israel zake zangena izinto. Inkosi uJosiya yaklina yonke into, khipha yonke into engamthosi uNkulunkulu. Nathi-ke sibonga ukuthola leli thuba kulesi sikhathi. Siyamukela kumama wethu, sizomnikeza ithuba ukuthi abingelele. Yes, bese yazisho ukuthi ungubani. Mhlambe ke bese esho nenombolo yakhe yocingo la ingatholakala khona, ayisho nje ngaseqaleni mhlambe ngaseceleni sokhohlwa. Amen. Sicela ukunikeza ithuba ma siyakubingelela egameni kaJesu. Amen. Ngiyabingelela Baba Sibiya egameni leNkosi uJesu. Ngiyabingelela nabazalwane bonke abalaleli kwelihle igama leNkosi uJesu. Amen. Amen. Ungubani umama, uvelaphi? Mhlambe ke nakho sesiyazana. Sazane kanjani kambe? Ungubani umama? Amen. Igama lami uSindisiwe uMamSimanga. Ngisindisiwe ngomusa kaJesu. Yes, ngisindisiwe, uJesu wangenza umusa ngasindiswa. Ekhaya labafundi, ngilaze ngokulalela imfundiso zokuhlanjululwa kwebandla. Ngiqale ngayithola ku-YouTube, ku-Korathu Media, ngase ngayithola la ku-Theocracy Networking Embassy. Yeah. Theocracy Networking Embassy. Yes. Ngathola khona abazalwane ngasese ngiyabathinta. Hayi sengisekhaya labafundi-ke manje. Ngikhona impela la ngamaphumulo njengamanje, kodwa-ke ngokuhlala ngiseMaritzburg okwamanje. Yes, siyajabula kakhulu mama ukuba nawe. Ngiyakholwa ukuthi nababukeli bonke bayajabula futhi. Yini umama afisa ukusitshela yona noma afisa ukuyidlulisa kithi sonke kulesi sikhathi? Ngicela nje ukuthi ngifakaze. Yes. Ngifakaze ngoJesu. Akuzukuba kuningi, kuzoba nje indaba yokusindiswa. Yes. Nokuqala nje ukuhamba noJesu kulolu hambo oluyezulwini. Amen. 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 Mhlambe ngizoqala ngendaba nje yokusindiswa nje okokuqala. Kusho ukuthi siyasondeza ngapha. Amen. Ukuze sikwazi ukufika kahle lapha. Okay. Kusho ukuthi ngizalwe nje ekhaya labantu abasontayo. Ekhaya bebamakhatholika, baseyibona namanje. Nami-ke bengiyikhatholika lokuqina, kodwa futhi ekhaya kwenziwa yonke into
kukhonzwa uJesu nabo bonke laba abakhonzwayo. Abanye uNkulunkulu. onkulunkulu abaningi abakhona esontweni lasemaRomeni amakhatholika. Phinde futhi kwenziwe lezi zinto okuthiwa zilisiko, kodwa nazo ziwukukhonza futhi abanye onkulunkulu futhi abakhonzayo. So ngiqhamuka emndenini okhonza uNkulunkulu nanoma uba nomunye okuthiwa uyakhonza. Yes. Noma-ke besingazi noma besingaqondi ukuthi konke lokhu esikwenzayo kukukhonza futhi wonkulunkulu laba noma unkulunkuluwana ngoba they are idols, abayena unkulunkulu weqiniso. Yes. Yes, so ngizalelwa ekhayeni kanjalo, ngakhulela ekhayeni kanjalo. Kusukela ngimncane sisafunda ikhathekisima. Umama wami-ke wayefundisa naye ikhathekisima, sifunda nasesontweni. Kuphinde kube nabantu ababesindisiwe kodwa ngaleso sikhathi sasingazi ukuthini ukuthi basindisiwe, ababefundisa nje iy'ngane emphakathini. Kwakuke kwenzeka ekhaya basivumela ukuthi siye lapho. Yes. Ngakhula-ke nje nginalokho ukuthi ngiyafisa nje ukuba impilo yami nje ngiyinikeze uNkulunkulu, ngikhonze uNkulunkulu, ngibe ngcwele nje ngizahlukanisele yena. Amen. Ngokwe-understanding yami-ke yokuba ingane futhi yokuba esontweni engangikulona. Ngifuna-ke impela nje ngangifuna ngisho ukuba yisistela, kuba yindela. Labantu abadela konke, ngihambe nje ngiyohlala emishini nginikele impilo yami kuJesu. Yes. Ngigqoke lezi iy'ngubo ezimhlophe. Ngangibona ukuthi ubona bungcwele lobo. Kodwa nje yilokho engisho ukuthi enhlizweni yami nganginaloko ukulangazelela nje ukuthi ngibe ngokaNkulunkulu ohlukaniselwe yena. Amen. Ngakhula-ke kwathi mase ngise-high school-ke semfunda esikoleni-ke manje samaRoma. Ngoba ekhaya babethi bayangigqugquzela kule nto engiyifisayo. Yes. Ngase ngiyabona-ke lapho ukuthi hhayi, ngazi ukuthi lobu bungcwele akubona lobu bengicabanga ukuthi ibona. Ngase ngiyanquma ukuthi okay, ngeke ngisaya-ke esigodlweni. Yes. Kodwa-ke akukapheli ukuthi ngifuna ukukhonza uNkulunkulu. Uyihlukanisele yena yedwa, udele konke, ube yindela. Yebo. Kodwa i-understanding ayingekho ukuthi kusho uthini ukuba Kusho ukuthini? idela. Yes. So kwenzekile-ke ukuthi ekukhuleni kwami ngikhule ngingahlali ekhaya bonke ukuba ingane kwami, ngike ngabuye ngahamba ngayohlala nodadewabo kababa. Yabanzima-ke impilo. Ngangineminyaka mhlawumbe ewu-12 noma ewu-13. Kwaba khona umntwana owayibulala esikoleni, wazilengisa. Okay. Ngayicabanga le nto eyenziwe ile ngane, ngacabanga ukuthi yazi indlela impilo enzima ngayo. Ngaba nakho ukuyibuza ukuthi kambe vele mina ngiphilelani. Ngalokho ngiphendula lo mbuzo. Ngiphilelani vele impilo ibe nzima kangaka? Ingane nje ngiyingane mina nje enosizi. Ngoba ngithi angihlali vele noma angikwazi nokusho ekhaya ukuthi kwenzakalani. Okay. Ngibabona mhlambe ngoJuni nangoDisemba, kwesinye isikhathi ngibabona ngoDisemba kuphela. So kwafika nje kumina lo mbuzo. Ngelinye ilanga ngathi ngisalokhu ngicabanga le nto, ngiyiphilelani, ngezwa kukhuluma okhulumayo ngaphakathi kimina, wathi uphilela mina. Ngavele ngazi-ke ukuthi uNkulunkulu ukhulumayo. I just knew ukuthi uNkulunkulu. So kusukela ngaleso sikhathi ngase ngaba nale assurance yokuthi okay, kufanele ngiphile, ngiphelele uNkulunkulu. Okay. So uma ngabe sengifika nase-high school, khona iy'nqumo engiy'thathe ngokuthi ngiphilele uNkulunkulu. Yes. Vele angithi nginayo le nto yokuthi ngiye esigodlweni. Yes. Sengiyila ngihleli namasistela nofada nje iy'ndela. Okay. Kuse-boarding school-ke. So nakhona nje kwakunemisa ekuseni ngo-5. Lama missionaries
Yeah. Kodwa mina nje nabanye abayi-few ama-students sasiya kuleyo nkonzo ka-5 ekuseni. Okay. Sivuke nje early, silunge ngesikhathi uma uya enkonzweni kufuneka uye usugqoke i-uniform. Alright. Kodwa nje indlela nami engangithi nje uNkulunkulu Ufuna ukumkhonza ngayo. ngifuna nje ukumkhonza futhi naye abone ukuthi impela ngiyimisele. Okay. Kwakukanjalo. Nakho-ke sengidecide ukuthi cha angiyi e-convent kodwa yena uNkulunkulu ngiyamfuna, ngiyamlangazelela. Alright. So ngihleli nalento yokuthi kodwa mina ngiphilela uNkulunkulu noma kwenzakalani. Yeah. Kwenzeke-ke ukuthi mhlazane ngiye e-university obaba enza into ayengajwayele ukuyenza ngoba uma ngabe ngihamba njalo ngikade ngivakashile ekhaya sengihamba ngiya ka-anti. Babe bethathe iy'mpahla zami zibekwe la mase sengizohamba nje sesophuma bese kuyathandazwa. Ngaze ngayijwayela leyo nto. Okay. Kodwa mhlazane ngihamba ngiye e-university kwaqala mina-ke ekhaya kwi-university. Ubaba wathatha iy'mpahla zami waya ka-round ikagogo. Yeah. Nakushiswa khona impepho. Yes. Nakuba mina ngangingazi nokuthi kushiswa khona impepho, ngangazi ukuthi nje isicibeni nje lapha esithi masifuna ukubasa phansi sibase khona. Alright. Okay. Hhayi, ubaba athathe iy'mpahla zami athi angimlandele sihambe siye laphaya. Ubaba afike ashisa impepho bese eyathandaza. Mayethandaza-ke asathandazi kulo nkulunkulu okuye kuthandaze kuyena, asathandazi kuMariya. Hhayi, ngibe phazile. Kwenzenjani namhlanje? Yini lena eyenza ukuthi ubaba namhlanje azothandaza? Ngiyamuzwa-ke ukuthandaza kubantu yabathopha yabasho ubaba mkhulu. Ngamangala. Kodwa ngaphuma lapho ngizibuza ukuthi yini le eyenza ukuthi singathandazi ngale ndlela mina ebengihlezi ngibona sithandaza ngayo. Ekhaya. Ngase ngiyaconclude nje ngoba ngangeke vele ngibuze ubaba, ngasala nje ngiconclude-ile ukuthi okay, kusho ukuthi ubaba amazi uNkulunkulu wakhe. Yeah. Ngabona ukuthi kusho ukuthi mina kufanele ukuthi ngizitholele uNkulunkulu. Nokuthi ukhonzwa kanjani uNkulunkulu. Yahlala nje lento kumina. Nokho-ke angenzanga lutho-ke ukuze ngithole uNkulunkulu. Ngaqhubeka ngaseva emaromeni, mangifika e-university ngathola i-student society yamakhatholika ngangena ngaseva. So yilapha-ke ngathola khona insindiso. Kwenzeka-ke ngelinye isonto ukuthi mina kube yimina ofunda isifundo. Sivula-ke isifundo esasivulwe emaromeni ngalelo langa baseRoma 10 verse 9 and 10. Camera. Oh. Yes. AbaseRoma 10 verse 9 and 10. Yes. So yimina ofundayo ngimile laphayana phambili ngiyafunda. Okay. Kufundeka kanjena. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwe enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ukulunga, ngomlomo uyavuma kube ukusindiswa. Mangabe ngiqeda nje ukufunda la ngizwe kunokhulumayo. Mina ngiye ngithi-ke i-voice, hhayi ngoba kwakuyi-voice audible kodwa akuthi angazi ukuthi ngingakuchaza ngithini kodwa kwakhuluma izwi ngaphakathi kimi. Ngangilizwa sengathi liyaduma, ligcwele ngaphakathi. Yes. Futhi likhona yonke indawo. Futhi ngangizwa ukuthi likhuluma omkhulu, sengazi ukuthi angazi noma wayengembethe noma yabona into engakwazi ukuyichaza kodwa nje wavele wathi uyabona ukuthi awusindisiwe udinga ukusindiswa. Lento yangihlaba enhliziyweni yami ngaso leso sikhathi. Ukhona lapha phambili. Ngimile lapha phambili. Yeah. Hlaba
kwakuthi angikhale kakhulu. Manje sengiyazi ukuthi ngangihlatshwe yize kwakuyi-conviction. Ungazi ngaleso sikhathi Kamoya ongcwele kwenzakalani. ngaleso sikhathi ngangazi ukuthi kwenzakalani, kodwa nje ngagcwala isibibithwane khona lapho. Ngisaqhubeka nokufunda ngoba uthi masufundile, ngoba kwisifundo sokuqala bayazi abasemaromeni, bese kuba nesiphendulo esithathwa kumahubo. Okay. Angisakhumbuli ukuthi lathini ihubo lakhona, kodwa leli zwi ngiyalikhumbula nowakhuluma kumina. Yes. So ngifunda nje izwi liyaqaqazela kimi ngoba manje sengiyakhala ngaphakathi. Yeah. Semayiqeda zavele zayiphophozela nje inyembezi. Phambi kwabantu. Ngahamba nje sengikhala ziyehla nje inyembezi. Angazi ukuthi ngafika kanjani la engangihleli khona, kodwa ngafika ngahlala. Yaqhubeka-ke inkonzo, kwafundwa isifundo sesibili, kwafundwa ivangeli. Uma benza ivangeli elifundwa yilona osuke uzoshumayela, futhi kuba between Matthew and uJohane. Okay. Wafunda lapho, kodwa nje wenza isimanga ngoba wavele washumayela ngabaseRoma 10 verse 9 and 10. Mangabe ekhuluma lokhu okukhulunywa yizwi, ngoba uvele waqala nje washo kahle konke lokhu kushiwo yizwi, wavumelana nalo. Lo okhuluma kumina ungathi uthi kunjalo, uyabona, udinga ukusindiswa. Okay. Wathi mangabe eqeda nje ukusho lokhu bekushiwo yizwi, waseyakhuluma lo khuluma kumina, wathi uyabona ukuthi bayihlanekezela kanjani imibhalo. Ngangimuzwa ngesingisi, kodwa ngangi-understand-a ukuthi uthini, ngoba wathi, do you see how they pervert the scriptures? And u-pervert no-scriptures ngangabazi. Okay. Ngangibaqala ngalelo langa, kodwa I knew ukuthi uyabona ukuthi bahlanekezela kanjani imibhalo. Wabe seyaqala njalo, waphikisa, waqala lapha ade egcine khona ukuvumelana nezwi ukuthi ngokuba uyakholwa ngenhliziyo kube ukulunga, ngomlomo uyavuma kube ukusindiswa. Yes. Waqala lapho-ke wakhuluma ngendaba yokusindiswa. Wathi nje kunabantu-ke siye sibezwe sibethi sebesindisiwe bela emhlabeni, akukho ukusindiswa emhlabeni. Waphikisa wazofika ekuqaleni. Ngathi nje futhi wayebhalile ukuthi ngizoqala ngalokhu, wazofika ekuqaleni. Yeah. Sekunalokhuzana ethu manje, ngoba manje nami emqondweni wami senginokuthi kanti hhayi angidingi ukusindiswa. Ngoba izwi lithena uyabona ukuthi awusindisiwe, udinga ukusindiswa. So sengiba nalokhu ukuthi kanti akunankinga. Ngaphuma ngakhohlwa. Kanti ngine-appointment yokubonana nomunye usisi osindisiwe ngoMsombuluko, ngoba ngithiwa kulesonto. Ilo sisi nje ngihambe ngiyombona. Okay. Ngikhethe nabangani abamaRoma lapha. Nje sise-study. NgoMsombuluko ebusuku ngiyabatshela ukuthi hhayi, ngizohamba ngo-7:45 ngoba ngine-appointment nomunye usisi. Bathi appointment yani? Ngithi hhayi, lo sisi sikhulume naye nje ngoba ngangimphathisile ephethe kabi. Kusho ukuthi wangibuza ukuthi ngisindisiwe, ngathi ngisindisiwe. Kusho ukuthi mase sikhuluma wabona ukuthi angisindisiwe. Ngase sithi angomvakashela. Okay. So ngimvakashela njalo. So bayangibuza, ngiyabatshela ukuthi hhayi, lo sisi wangibuze ngokuthi ngisindisiwe. Bathi hhayi, ungayi uzobuya usisindisiwe. Bayayisaba lento yokusindiswa. Ungayi laba bantu. Hayi, ngithi mina ngoba sengize ngayenza appointment, ngizoya, hhayi angeke ngisindiswe. Ngihambe, uma ngifika usisi adonse iBhayibheli lakhe, avule iBhayibheli, afunde la kwabaseRoma 10 verse 9 no-10. Ngokuba uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwe enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindisa. Hawu, ngoba umuntu uyavuma, umuntu uyakholwa ngenhliziyo kube ukulunga, ngomlomo uyavuma kube ukusindiswa. Hey, ngiyikhumbule le voice yayizolo. Okay. Ukuthi ishilo ukuthi uyabona ukuthi awusindisiwe, udinga ukusindiswa, sokubuye lokho. Hayi, sisabe siyachaza ngini. Akusho-ke nami-ke ngini.
buza imibuzo eminingi ngephithi nje yaya. Kodwa ekugcineni ngithi uma mina ngikholwa ukuthi izwi likaNkulunkulu leli la eBhayibhelini and ngempela lisho kanjena ngoba i-argument yami yayisekuthini ngasindiswa ngami ngazalwa ngazalelwa esontweni ngenza yonke into eyenziwa esontweni uyabhabhadiswa iy'ngane uchiniswe ngamanzi kuthiwa usubhabhadisiwe ufundiswe ikhathekisima uphase leso stage esiphasile wamukela udla isidlo kuthiwa usuyemukela udlule lapho ufunda iy'fundo zokuthi kuthiwa usuyaqiniswa so ngikwenzile konke lokho and ngiyakholwa uNkulunkulu ngiyathandaza uJesu ngiyambiza ngenkosi so i-argument yami kakhulu yayilapho ngempela-ke uma ngabe uliRoma uyazi ukuthi usuke ufundiswe ukuthi abaye abanye abantu ezulwini kuya amaRoma kuphela. Kunjalo kanti? Yes. Ngiyaqala ukuzwa lokho. Angithi kuthiwa ilona sonto elamiswa uJesu Kristu Nkosi yami kodwa ngokushiwo kanjalo kuthiwa lakhelwa kuPetru. So kufundiswa lokho so lento yayigxilile kumina futhi ngangithi ngempela ngiyezulwini. So anganginama-arguments amaningi nemibuzo eminingi kodwa ekugcineni ngathi mangabuka ukuthi okay vele ngiyasho mina ukuthi uJesu uyinkosi so yini ezokwenzakala bangisho manje ukuthi uJesu uyinkosi kodwa manje ngisho in response to leli zwi elifundiwe ngoba manje ngiphendula ezwini ngoba vele ngiyalikholwa. Ngabuka ukuthi uma ngahle ngithi uJesu uyinkosi bengingasindisiwe ngizosindiswa. Uma ngabe bengivele ngisindisiwe ayikho into ezokwenzeka so yini engizoyiluza uma ngingasho namhlanje ukuthi uJesu uyinkosi kanti bengingasindisiwe kusho ukuthi mina ngizoluza ukusindisa. Kodwa uma ngabe ngisho namhlanje ukuthi uJesu uyinkosi kanti vele ngisindisiwe akunankinga. Yama lapho nje ilotuzana yami ngase ngiyamamukela uJesu inkosi nomsindisi ngavuma ngomlomo ngoba vele ngiyakholwa enhliziyweni ukuthi uJesu unkosi futhi uNkulunkulu wamuvusa kwabafileyo ngenxa yami phela ngoba wayefela izono zami. So koba ukusindisa kwami lokho kodwa nje ngesikhathi ngimamukela uJesu ngasho ngathi uNkulunkulu uma bengingasindisiwe ngicela ungikhombise umehluko. Angikwazi ukusho ukuthi ngisindisiwe ngisho ngikwazi ukubheka lokho. Ngimamukela uJesu ngasindisa-ke kanjalo-ke. Ngiyakhumbula-ke ukuthi ngakusasa uma ngabe ngibuya eklasini kade ngiyo-attend-a ngiyahamba la ngise-university kunoJacaranda la eduze komgwaqo. Ngiyahamba la emgwaqeni khona into entsha engakwazi ukuyichaza ngimangele ukuthi kwenzakalani. OJacaranda laba banalezi iy'mbali zabo eyi-purple. Ngihamba emgwaqeni kodwa futhi ngiyabona phezulu ey'hlahleni. It's like iy'hlahla ingaphansi kwami. Kodwa futhi ngihamba la emgwaqeni ngimangele ukuthi kwenzenjani. Yini lento eyenzekile khona kodwa into entsha. Hhayi mase ngifikile erumini lami kubuye kumina ukuthi ingane isiZulu wemukela uJesu waba inkosi nomsindisi. Ushilo leya sisi wayefundile-ke lapha kwabaseKorinte besibili 5:17 ukuthi umuntu uma eseKristu isidalwa esisha konke okudala kudlulile beka sekuqala okusha. Ngempela-ke ngalelo langa ilanga lalikhanya ngenye indlela yonke into was just new and the lightness emphefumulweni wami was just light. Kodwa nje isimanga engasibonile ukuthi ihlahla ngazazi ngaphansi kwami. So ngabona ukuthi okay
khona into ehlukile. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu wayenzela mina nje umusa. Okay. Ulokhu engangikushilo kuyena. All right. Ukuthi uma ngabe bengingasindisiwe, ngifuna ukwazi ukuthi ngisho. Leyo nto nje iyodwa yanginikeza isibonakaliso mina sokuthi ngimusha, yonke into intsha. Okay. Nendlela engibona ngayo. All right. Intsha. Ngaqhubeka-ke ekusindiseni emva kwalokho. Okay. Siyabonga kakhulu Mama Sindi. Yeah. Mhlambe yes. Ungaqhubeka manje. Mhlawumbe-ke ngingakhuluma nje ngokuthi mase ngiqalile ukuhamba noNkulunkulu. Ayikwabheda-ke lapha ku-Student Society yaseMarumeni ngoba bangitshela ukuthi akukwazi ukuthi ngihambe nalabantu abasindisiwe ngiphinde futhi ngihambe nabo, sekufanele ngikhethe. Alright. Angafiki ngisho ekhaya ukuthi ngichaze indaba yami yokusindisa, sazobhekana nabasekhaya. Bathi ngathi mangibuka ngabona ukuthi no. Phela manje senginobuhlobo noNkulunkulu, nginobudlelwane noNkulunkulu, ngizwe uNkulunkulu ekhuluma nami, mangifunda iBhayibheli. Futhi ngaleso sikhathi iBhayibheli ngangithi mangilifunda. Yeah. Angazi kwangazi ukuthi lamazwi abhalwe la eBhayibhelini kwangathi avela agqume angene kimi abe ukuphila. It was amazing. So ngiyayicabanga yonke lento ukuthi hawu phela 4 years nje ngikhona esontweni ngiseva ngimlangazelela uNkulunkulu, angikaze ngiyizwe lento. Angikaze ngizwe ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu, kodwa manje uNkulunkulu ngiyamuzwa ukukhuluma naye. Nginesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu ukhona la emhlabeni ukanye nami, uyakhuluma phela nami. Yes. Ngabuka ngathi hayi kuzosala bona. Kuzosala bona. Ngakhetha manje. Yes. So ngingase ngaqhubeka-ke nokuthi ngihlanganyele nabazalwane abasindisiwe. Amen. So uNkulunkulu aqale-ke nje kodwa ukuthi akhulume nami. Uyangifundisa ngoba babesifundisa abazalwane. Ngangiyambhala amanothi, ngibhala amavesi siwafundayo, ngibhala amanothi, mase ngihlele endlini sengiyafunda. Ngikhuluma noNkulunkulu ngiyasho ngithi izwi lakho leli nakho basifundisile bathi ngiyakhumbula ukuthi ngize ngimfundele ngithi bathe ngithatha amanothi ami ngifunde. Ngifunde eBhayibhelini ngisho ukuthi bathe mase ngithi wena uthini usho njalo yini. UNkulunkulu akhulume. So ngafunda leso sikhathi ukuthi uNkulunkulu real. Yes. uNkulunkulu uyaphila. uNkulunkulu yes. uNkulunkulu uyakhuluma. Yes. uNkulunkulu uyayiguqula nempilo yami. Iyaguquka ngiyezwa nami. Nemibuzo engibuzayo iyaphenduleka. So waqala-ke nje uNkulunkulu ngiyakhumbula ukuthi nje some of the very first things ayikhuluma kumina. Okay. Ngangisendlini kwakuyisikhathi sePhasika. Okay. Ngoba nasindiswa ngoMarch, Phasika lali ngo-April ngaloyo nyaka. Alright. So ngiguqile lapha ngiyathandaza iRosary ngempela ngiyi-Rome. Nama-Rosary amathathu, khona leli lumgeqo, khona eliyi-bracelet elikhanyayo ebusuku, khona eliyi-ring. Okay. Ngithandaza noma iliphi ngokuthi iliphi elithandazeka ngoba leli elimgeqo ngikwazi ukulithandaza manje ngisendlini. Ngingedwa ngiguqile ngilikhiphe ngiyithandaza. Kodwa uma ngiphakathi kwabantu nje mhlawumbe siyaxoxa. Ngiyaxoxa la mina sekuyisikhathi sami sokuthandaza iRosary. Ngiyakhulula nje mina ngilokhu ngibala lapha ngiyathandaza. So I was that dedicated. So sengisindisiwe kodwa-ke ngiyaqhubeka-ke ngiyayenza izinto zasesontweni. Ngiguqile-ke la ngithi ngiyathandaza-ke abaseMaromeni bayazi-ke iRosary lokuhlupheka ngesikhathi sePhasika. Okay. So ngisathi ngiguqile-ke lapha ngiphethe iRosary ngithi ngiyathandaza. Hayi ngizwe i-presence kaNkulunkulu. Ngizwe ukuthi hayi ukhona la endlini. Abe sisithi kumina sukuma, ithi ngiguqile sukuma. Hlala embhedeni ngisukuma ngihlala ngithatha iBhayibheli. Ngithatha iBhayibheli athi vula. Mangivula nje ngivule isambulo. Incwadi yesambulo.
vule encwadini yesambulo. Yes. Abese sithi funda lapho nje amehla nje ahlala kwisambulo 22. Okay. Kwisambulo 22 kwaba uverse. Yes. Kwaba uverse 8 no 9. Lapha ke isambula ngithi sibhalwe umpostoli John. Yes. Lona owayeomunye wabapostoli Jesu Kristu. Yes. Isambulo 22. Isambulo 22 verse 8 no 9. Okay. uJohane ke lo uthi mina Johane nginguye owezwa nowabona lezi zinto. Uthe sengizwile sengibonile ngawa phansi ukuba ngikhuleke phambi kwezinyawo zengelosi engikhombisile lezo zinto. Yayisithi kimi Musa ngiyinceku kanye nawe nabazalwane bakho abaprofeti nabagcina amazwi alencwadi. Khuleka uNkulunkulu. Khuleka uNkulunkulu. EmaRomeni ke sithandaza kuJesu, sithandaze engelosini, sithandaze kuMaria, unina kaJesu, sithandaze kubo bonke abangcwele. Nami nje nginalo igama lami lika Saint Matrine. Hayibo. So akhombise leli verse abese sethi angithi wena uthi abasekho abantu abathandazayo eThixweni. Athi wena okhonza uThixo. Ukhuluma bani manje? Khuluma ongcwele ke. Khuluma oyingcwele kuwe manje. Ngithi uye lona othi uyakudalula manje. Othi sukuma hlala thatha iphone. Yes. Ngaba convicted ngaso leso sikhathi. I just wept. Ngakhala ngaleli langa. Ukuthi akwazi ukuchazeka ngamazwi lento ayenzeka ngaphakathi le. Ubuhlungu ne-disappointment. Okay. Enganginayo. Ngoba ngempela mina ngangithi abasekho abantu abakhonza izithombe manje. So mase ngizwe ukuthi yimi okhonza izithombe. Mina ngithandaze ingelosini, ngithandaza kwabangcwele. Ngaso leso sikhathi ekhuluma kanjalo impilo yami yokukhonza siyaflesha phambi kwami. Okay. Sengiyazibona ngithandaza egrotto shrine kaMother Mary. Okay. Ngiphuma i-altar lama. Yes, ngithi kunalezi indawo zakhiwayo ezikhafti kanje mase kuba nesithombe phakathi ke ukuthi isithombe sika Maria. Okay. So siyahamba ke sifike sithandaze lapha yana ke uyithi Maria nali rosary. So ngiyazibona zonke lezi zinto njengamanje njengoba eqeda ukuthi uwena okhonza izithombe. So ngiyazibona yimina egrotto. Mina ngiye kuma-gathering Mother Mary waseFatima. Imishini yangasekhaya kwiFatima. Khona laphayana esikoleni e-high school ngangifunda ney'mpumelelo. So imishini yakhona okuthiwa i-St. Francis Mission. Nangu uMaria lapha ne-shrine yakhe. Njalo nje uma ngabe ngiphuma lapha esontweni ekuseni ngo-5 ngidlula lapha kuMaria ngiyakhuleka kuye. Ngibone khona into okuthiwa indlela yonqamuleza emaromeni. Engangiyithanda nayo. Lapho kunezithombe eziwu-13 ezibekwe all around the church. Station 1, Station 2. Each one uhamba uguqa uthandaza imithandazo yakhona udlule uyoguqa kwesinye kuze kube 13. Ngiyazibona zonke lezi zinto manje siyaflesha ngisakhala ngisadabukile kuze kuyoba lapho khona inkonzo yakuthiwa ukudunyiswa kwesiphambano. Lapho ngikhumbula kahle ngangize ngikhale ngicabanga ukuthi ngikhonza uJesu ngimzwela ubuhlungu bokuthi ungihluphekele ngale ndlela. Nami ngiyafuna ukuthi nje ngimkhonze ngingamphoxi. Khona lapha awuzuqabule khona iy'nyawo
salesi sithixo silapha kulesi siphambano sasithi uJesu kuphela. Ngibone yonke lento ngiyibone ukuthi hawu Ngathi kudlala imuvi manje la kuwena. Manje umoya ongcwele usiyangitshela ukuthi mina ngikhonza iy'thombe. Lapho ngempela ngisho ngithi nabasekho abantu abakhonza iy'thombe. Hhayi-ke athi kuwena abakhonza iy'thombe-ke, hhayi-ke ngiphenduke-ke ngikhale-ke ngiriphente. Kwaba ukugcina kwami-ke ukuthandaza kuwo wonke la masenzi okuthandazwa kuwona nasesiphambanweni nakuMariya nasey'ngelosini. Wayeqala yes, into yokuqala le uNkulunkulu angifundisa yona nje ukuthi le iyeke futhi awukhonzi mina. Iqhubekile-ke nje impilo yami uNkulunkulu ekhuluma. Ngiyakhumbula kufanele ukuthi ngibazise ekhaya ngokusindiswa. Ngaqale ngabatshela, hhayi abangayizwa le ndaba. Hhayi. So kwaba nempi-ke nje manje ekhaya ukuthi mina sengithi manje sengisindisiwe. Kwakhulunywa ngisho nangegama lami ukuthi ngisindisiwe. Ngazalwa ngo-Good Friday. But now le ntombazane izalwa ngosuku lensindiso. Sasicada usuku lensindisano. Manje sengiyazi ukuthi akulona. So kodwa nje igama ngaliqanjwa kanjalo ukuthi hawu ngivele ngasindisa. So nabo basho njalo ukuthi cha wena wasindisa uzalo. Njengoba usindisiwe nje, ingoba wazalwa ngosuku lensindiso, uNkulunkulu nje wena wavele wakusindisa uzalo. So leyo ukuthi ususindiswe manje ayi kwakubi mangifunda iBhayibheli ayikube kubi ukuthi ngiwafundelani lamavesi engiwafundayo ngoba emaromeni ikhona incwadi yamamisa amavesi afundwayo akhethiwe. So zonke lezi zinto zingenza ukuthi mina ngibone kakhulu ukuthi hayibo kanti besingakholwa ngempela. So kodwa nje uma ngabe sekufanele ngiqhubeke nokuphila le mpilo yokusindiswa ekhaya ngingafuni manje ukuthi ngiyikhulume kakhulu. Ngiyakhumbula umoya ongcwele ethi kumina kufanele ubaba azi ukuthi ngisindisiwe ngoba lokho kwenza ukuthi ngibone ukuthi ubaba akumele azi. Ngiyakhumbula ubhuti wami ethi uphuphile ngoba bengilwisa. Kwawukuthi ubaba wakhe akumele nje ayazi le ndaba. Ngabona ukuthi ubaba akumele. Ngoba ifuna le nto yensindiso la ekhaya. Ifuneka le nsindiso ngabona ukuthi ngizophelelwa ikhaya. Ubhuti wami uphupha amadlozi. Ngangingazi ukuthi amadlozi ayaphusha kodwa-ke ubhuti wami nje waphupha ebona obabamkhulu bezosho ukuthi impela-ke le nto engiyenzile abayifuni. Abayifuni le nsindiso la ekhaya. Kufanele bangitshele nje ukuthi angiyeke. Uma ngabe ngingayiyekanga uyosho umuzi wasekhaya. Hawu so abangilwisanga-ke kulokho bangihlalela phansi bangincenga. Bangincenga ukuthi bayacela ukuthi ngiyeke le nto yami ngiyithi nje angisayiqhubeki nale nto yami yensindiso. Lapho ngithi mina hawu ngabe kuwukuthi amadlozi awayifuni insindiso nina nithi aseduze kaNkulunkulu. Bekufanele namhlanje nibone ukuthi kusho ukuthi awekho noNkulunkulu ngoba bengayifuni insindiso awamfuni uJesu ngoba kuzo zonke izinto engangiye ngiphikiswe ngazo ngangiye ngisale nokuthi kanti mina ngenzeni ngoba mina ngezwe izwi kwabaseRoma 10. Ngenza lokhu kushiwo yizwi. Konke kokunye kuwumphumela walokho. Akubona abantu abasindisiwe akubone bebengifundisa. Kuphinde into yesibili kube ukuthi uNkulunkulu ongifundisa. So uNkulunkulu asithi kumele ubaba wami azi ukuthi ngisindisiwe. Athi mina ngizophelelwa yikhaya. uNkulunkulu emuhle wanginikeza izwi kuMathewu 10. Verse 34 kuya 39. Lelo layishekha impilo yami mhlawumbe sigcine ngalo kulifunda. Waliphinde futhi Mathewu 10. Mathewu 10 verse 34 kuya 39.
ikhamera. Lithi ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni, angizange ukuletha ukuthula ke Pinkemp, uJesu-ke lo okhulumayo. Yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise, Yes. nendodakazi nonina, nomalokazana noninazala, Yes. nezitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. Othanda uyise nonina kunami akangifanele, nothanda indodana noma indodakazi kunami akangifanele, nongathabathi isiphambano sakhe angilandele akangifanele. Ofumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa yami uyakukufumana. Awuphinde incwadi ubani? uMathewu 10 verse 34 kuya ku-39. Okay. Lali khona-ke naye likhulumile ngale Mathewu 10 John verse 12 34 kuya 39. 39. Ngicathi niyezwa balaleli emakhaya. Matthew chapter 10 verse 34 to 39. Yes. Amen. Amen. Yeah. So uma ngabe enginikeza kanje ngahamba ngaya ekhaya nginesibindi sokuthi okay manje I'm prepared ukuthi angisezukuba nalo ikhaya. Okay. uJesu mesefikile Okay. kunokwenzeka ukuthi ngiphelelwe indawo ekhaya. All right. Noma ngingazi ukuthi ngizoyaphi kodwa ngiyazi ukuthi ngizobe ngikhona kuJesu. Ngiyakhumbula ukuthi ubaba angimesaba ngabhala incwadi. Kanti uma ngabe ngifika ekhaya ngizofika kanye nencwadi. Okay. Ubaba athi nayi bungibhalela incwadi ayisalusongixoxethe ubuthini. Athi nayi baba salusuyifundela ukuthi ngithathe i-hour lonke ngiyibhale. Wathi mayithatha mina ngaphuma phandle ngayokhuleka. Mangikhuleka la ngithi baba ngiyabonga ukuthi ungifikisile kulesi sikhathi sokuthi kungahle kube nomehluko-ke namhlanje phakathi kwami nabazali. Namhlanje mangabe kuwukuthi uyavuma ukuthi ngixoshwe ngoba ngangi-prepared ukuthi ubaba uzangixosha. Yes. Uma ukuthi uyavuma ukuthi ngixoshwe kulungile khona isihlahla sami engangithandaza kusona. Okay. Ngihamba ngolala khona ngithandaza. Kukhona kamalume kodwa ngiyike amalume ngoba ubaba ngahle afike ebusuku. Yes, uzothola kwamalume. Ngithole kamalume. Ngabuya endlini mangibuya ubaba wavele wathi, hawu mntanami ususindisiwe yini ukusindiswa? Ngachaza ngathi hayi baba ngizwe izwi ngamamukela uJesu. Manje-ke ungisindisile. Yes. Ngathi ubaba hayi mntanami mangabe uNkulunkulu ekuveza kanjalo ukukhona kuwena kulungile mina nje ngifuna ukubona ukukhona. Yeah, siyabonga uJesu. Sinda-ke nje kanjalo. Yeah. So-ke ngiqhubekile-ke nokusindiswa ngaleyo ndlela ekhaya. Akubanga lula. Namanje akukabi lula. Kodwa futhi namanje akabi lula. Ekhaya? No, ekhaya bangifuna insindiswa. So leso kwimali emingaki manje? 32 years. Abafuna insindiswa kodwa-ke bagcine ngathi bayangi-accept-a kodwa bamile-ke kodwa kuthina nje cha bona abezokusindiswa. Okay. Ukhona usisi wami wake wasindiswa usashona, ukhona omunye usindisiwe kodwa-ke mina ngiwudlanya nje abensindisa ile ukuthi uNkulunkulu wakhuluma izinto kimi. Yes. And wawubona umehluko. Akufani. Okay. Siyabonga kakhulu Mama Usindi. Balalele emakhaya siyakholwa ukuthi ukhona umuntu uNkulunkulu amsizayo njengamanje. Ngalobo bufakazi buka Mama Usindi, uMama Simanga. Siyalibonga ithuba elifana naleli egameni kaJesu. Ukuthi impela ukukhonza izithombe kukhona. Phakathi emasontweni endlini la kuthiwa kuyakhonzwa khona. Kukhonzwa izithombe. Sibonga uNkulunkulu wayikhulumela yena ngqo noMama Usindi. Wazambula kuye. Wawubona futhi umehluko. Manje ke Mama Usindi ke mhlambe ke ikupho usukubona mhlambe kulesi sikhathi ke nje.
okuhlukile noma uNkulunkulu asebe-edile kulokho obukwazi ngokusindiswa. Amen. Njengamanje angithi ngisindisiwe yonke le minyaka. Yes. Sengibe semasontweni ahlukene Yes. asindisiwe. Yebo. Njalo iBhayibheli likhuluma ngokukhula ekumazini uKristu. Yes. uPaul ebeshumayela ivangeli kodwa uthi kwabaseFilipi angisho ukuthi sengikubambele. Yes. Kunye engikwenzayo ngakukhohlwa okungasemuva ngiyazelulela ngokungaphambili. Yes. Ngifuna ukuthi nami ngingibambe lokhu nami uNkulunkulu angibambela khona uKristu. Yes. So ilento yokusindiswa ijourney sihambayo noNkulunkulu. Yes. Siyakhula. Okay. Kukhona izinto engazazi ngalesiya sikhathi kodwa kukhona engiqala manje ukuthi zambuleke noma ngiqala ukuzi-understand noma ngabe bese ngiyifundile ezwini kodwa kade ngafiki kwi-understanding yazo. Okay. So engikubonayo njengamanje ukuthi sesihambe isikhathi eside sikhonza. Yes. Siphakathi emasontweni asindisiwe. Yes. Saba nezinto eziningi ongazoneka uNkulunkulu wensindiso noma ongazoneka Jesu osisindisile. uJesu ophilayo wavuka. Yes. Lona esamamukela. Ezona imfundiso kaJesu Kristu. Jesu angasifundisanga zona. Ngingasho nje ngesibindi ukuthi cha bakithi bantu abasindisiwe onakele phakathi endlini yokukhonza. Silande izinto ongazona zasekhaya. Ezasembusweni kaNkulunkulu. Izinto ongazona ezombuso kaNkulunkulu, izinto zasezweni, izinto eziphansi. Sayithatha sayifaka, sagijima nazo, ezinye zazo siyibiza ngey'busiso. So yilezo zinto engiyibonayo njengamanje. Ngine-understanding-ke ngezifundiso ezikhona la ekhaya labafundi bakaJesu ngoba zikonfranta lezi zinto zasembusweni wobumnyama eseseze sazejwayela njengoba sengazi ukuthi zilungile futhi akuphileki ngaphandle kwazo. Cha, kuyaphileka and isikhathi lesi sokulungiswa kwebandla. uNkulunkulu wake wakhuluma kimina ngoba ku-2020 ngoMathewu 13 ekhuluma ngendaba yokuthi umlimi watshala. Yes. Kwase sekufika omubi ebusuku naye watshala imbewu yakhe ukhula phakathi kwey'tshalo ezinhle. So uNkulunkulu wayengikhombisa lokho nje ukuthi njengamanje ukanjalo ebandleni. So siyambonga-ke ngoba akasiyekelelile ukuthi aze abuye athi mebuya angatholi kukholwa. Njengamanje uyasilungisa, uyasisiza ukuthi sibuyele esifundisweni sakhe esiphilayo esingcwelisayo futhi. Amen. So ngibona ukuthi-ke kusho ukuthi uNkulunkulu nalapho sangenzela umusa wokuthi lo baba ungcwele engakhula ngikufuna. Yes. Angibuyisele kukho noma angifundise angifikise kukho ngaphambi kokuthi abuye. So ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu ngalokho and I'm trusting ukuthi hayi khona kuzoqhubekeka nje sibone inkazimulo engaphezulu kwalena ebesisike sayibona. Amen. Mhlambe nje mawami-ke sesovala kule part kuqala mhlambe ngoba siyabona ubufakazi buningi kakhulu. Mhlambe inkosi yosiphi ithuba ngelilanga ukuthi uphinde futhi uqhubeke nobufakazi bakho ngoba kuyizwakala ukuthi inkosi ikhuluma ngqo nawe
Mhlawumbe iliphi igama ongasonga ngalo elihlanganisa lezi zinto esithi thina zi-right ayinankinga singabe umbuso kaNkulunkulu, kodwa manje ziyasingcolisa, azisenzi sibe ngcwele. Mhlambe uthi nje qapho kafushane umlaleli uyafisa uyashisekela ukwazi ukuthi iziphi lezi zinto, mhlambe kodwa uzithi nje ngqamfu besicabanga ukuthi ezi-right kanti zingenile endlini kaNkulunkulu. Izinto ey'ngenile endlini kaNkulunkulu. Yes. Njengoba sihlanjululwa nje manje kufuneke sihlukane nazo. Ukuthi ma sesimbulelwa ngakho lokho uNkulunkulu sesithatha usifaka kwenye level manje. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe angizokwazi ukuzisho zonke kodwa kwabaseRoma 12 verse 1 no 2. Yes. Izwi likaNkulunkulu lisitshela ukuthi athi ngifunde masishaya. Sithi Ngakho ngiyanincenga bazalwane yes. ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ukukhonza kwenu kokuqonda. Okay. Ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa kweyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Okay. So la kukhulunywa kuqala nje ngomnikelo owumzimba. Okay. Angithi vele ithempeli likaNkulunkulu. Yes. So into yokuqala nje leyo ukuthi akube clean ethempelini likaNkulunkulu, alibe yilento yena ayilidalela abayiyona. Yes. Njengamanje-ke siyabazalwane sifunde ivangeli lokuthi kufanele siyihlobise, kufanele siphopothe, Okay. kufanele siswenke, kufanele silungiswe inwele, kufanele sigqoke ngendlela ethile, senze istatement esithile, Okay. senze nemigubho nayo njalo celebrate ukuthanda kwenyama yethu. Okay. So ama-celebrations amaningi esiwenzayo phakathi endlini yenkosi, indlela esizipresenta ngayo, esigqoka ngayo, nezinto esizifundayo. Yes. uJesu uthena abafundi mayebathuma wathi senze izizwe abafundi bese siyabafundisa. Ukugcina konke uJesu asiyale ngakho. Uma ufunda la emavangelini izinto uJesu ayale ngazo, hayi akukho lapha thina kufanele kugqokwe ngale ndlela esigqoka ngayo, kufanele siyenze imihlobiso eminingi zonke lezi zinto. Angithi mina ngike ngasiseva esontweni full time. Ngibonile ukuthi sispenda kangakanani. Okay. Kuma-celebrations, emihlobisweni, Yes. ziningi izinto esisispenda kuzona imali ezingahlangene ngempela noJesu. Yes. Ukhuluma indaba yokufunda, mhlawumbe wasicacisela lapho. Nokufunda. Yes. Angithi uJesu uthena sifunde lokhu yena asiyale ngakho. Bengiye ngibe ne-discomfort ngezinto ey'thile ey'fundwayo ey'koleni nasema-university. Nami nalokhu engikufundile ngikhumbula mase ngenza post-grad. Mina ngifunde i-accounting. Ngaba frustrated. It just dawned to me ukuthi yazi lento engiyifundayo ayikho original. Lezi zinto zenziwe abantu. Okay. So uma sengibuka yonke enye into futhi efundwayo nje imfundo, izinto nje esizenzile thina. Yes. Kodwa zonke lezi zinto ziyasithatha isikhathi sethu. So kuba sifunde lokhu esikuyalwe ngakho uNkulunkulu. Yes. And siyakugqugquzela ngaphakathi enkonzweni. Ngiyazi-ke nami ngoba ngimfunda ukuthi ugcina ungenaso isikhathi sezwe. Ugcina ungakwazi ukumuza uNkulunkulu. Bese kuba khona nezinto-ke esizenzayo esizithengayo. Ngoba phela siya-afforda nithi. Siyasebenza nale misebenzi esiyenzayo. Yes. Ukhona nje lapho engangisebenza
Mase ngibuye ekhaya ntambama phela sengithi sengiyalungiselela ukulala nje sengiya-report enkosini. Yes. Bese ngiyazibuza ukuthi kambe lo msebenzi engiwenzile usiza abantu abangaki? Bangaki abantu abazothola ukuphila okuphakade? Alright. Ngoba mina ngisebenzile. Okay. So nezinto esiyisebenzayo ey'ngahlangene ngempela noJesu futhi iningi lazo ezisusa thina nkulunkulu Yes. ziphinde futhi zilimaze abantu. Ngicabanga ukuthi nje okubalulekile kakhulu ukuthi-ke sibuye kuNkulunkulu, imizimba yethu ibe clean, ibe ngcwele. Alright. Sicele uNkulunkulu ukuthi asifundise. Yes. Khona into eshiwo uPaul uma ngabe ethandaza exoxela abazalwane abaseFesu, nabaseFiliphu, nabaseKolose. Athi ngiyanikhumbula njalo emikhulekweni yami, ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu, uNkosi yethu uJesu Kristu aniphe umoya, ukuhlakanipha nokwambulelwa ukumazi uKristu. Amen. Thina masiya kuma-prayer meetings ethu sithandazelani? Sithandazela izinto zala ezweni. Sithandazela impumelelo yalapha ezweni. Mangabe sifakaza sithi sibusisiwe sisuke sisho izinto zala ezweni esizohlukana nazo mangabe sifa noma mangabe uJesu ebuya. Yes. So ngicabanga ukuthi imiqondo yethu mayibuye singasalingisi lelizwe, kodwa imiqondo yethu siyivumele ukuthi iguqulwe isimo ibe yintsha, and ayikho into eguqula ingqondo yomuntu ukuthi ibe yilento uNkulunkulu ayifunayo ngaphandle kwezwi lakhe. Amen. Ake kuqale lona futhi ake kube lodwa. Amen. Siyabonga kakhulu Mamsindi. Mhlambe-ke usufakaze kamnandi kangaka, omunye athinteke ehlele ekhaya, and ngithanda umoya wakho ngoba ukhuluma kahle, ukhulumela phansi, umuntu uzoyizwa kahle lento ingene kahle, ipenetrate kahle kuye. Mhlambe-ke uyafisa omunye ukubuza imibuzo ethile ukuze akwazi ukusizakala, bangakuthola kanjani ba? Oh yes. Yes. 074 074 120 120 60 60 75. 75. Yeah. Ngicela siphinde futhi. 074 074 120 120 60 60 75. 75. Siyabonga kakhulu ma, isikhathi sakho sonke, ngoba silindele ukubuya kaJesu Kristu masinyane esingazi ukuthi uzobuya nini. Singaplana thina sithi mhlambe lisekhona elinye ithuba lokuthi-ke sizobona ubufakazi, uthola ukuthi mhlambe lelo thuba lisekho, ibandla selihluthiwe okanye sekufike ukufa komuntu. Iliphi izwi mhlambe ongalishiya njengamanje sivale ngalo? Amen. Amen. Ngicela ukubuyela kwabaseRoma 10 Yes. verse 9 no-10. Yes. Kholwa ukuthi uJesu ngempela uyena inkosi. Kholwa ukuthi ezulwini uma usumile ujajwa, uzojajwa uJesu. Okay. Ngezwi lakhe lela asishiyele lona ekubhaliwe lapha eBhayibhelini. Okay. Kholwa ukuthi uyamdinga lo Jesu. Okay. Ngoba wena uyisoni njengabo bonke abantu, ngoba bonke abantu bonile. Yes. Basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Lokho kusho ukuthi abantu babedalelwe ukuphila enkazimulweni kaNkulunkulu. Okay. Kodwa isono sabasusa abantu bonke, nami nawe. Yes. Kodwa uNkulunkulu akafunanga ukuthi sihlale singenayo inkazimulo, ngoba ukungabi nenkazimulo kaNkulunkulu ukufa Okuphakathi. kwaphakade. Ukufa ukwehlukana noNkulunkulu okufanele ngabe unaye. Ufuna ukuhlala naye. Yes. Yes. So kholwa-ke ukuthi ngempela wonile njengabo bonke abantu, kodwa uNkulunkulu usemlethile uJesu inkosi ukuba azolungisa le nkinga yakho obhekene nayo. Okay. Bese usukholiwe
uvume ngomlomo ukuthi uJesu uyinkosi ngoba Yes. wakufela fela izono zakho wabe seyavuka and ukuvuka kwakhe kusho ukuthi nawe wawukholwe uyena. Yes. Wabeka ithemba lokusindiswa kwakho kuye, Yes. uzovuswa kanye naye. Amen. So mamukele kuJesu abe yinkosi nomsindisi wakho. Ungathatha ngisho lona leli verse Romans 10 verse 9 and 10 uli-repeat-e uyi-personalize. Ngiyakholwa ukuthi Jesu uyinkosi, uNkulunkulu wakuvusa kwabafileyo. Njengoba ngikholiwe enhlizweni yami ngemukela ukulunga kwakho, ngivuma futhi ngomlomo wami ukuthi inkosi ngisindise. Ngiyakholwa ukuthi usungisindisile bese ufuna abantu abasindisiwe nabo ungangifonela, nobaba uSibili ungamfonela, nabazali nabanye. Amen. Bese siyayikhuluma-ke iqhubeke le ndaba. Laba abasindisiwe isikhathi siphelile, akusasona manje isikhathi sokulibala izinto ey'zosala la. Materialism. Yes, asibheke kuJesu, asibuyele kula maculo esasiwacula ayethi dela konke dela manje olomusa luyadlula ngoba ngempela luyadlula. Amen. Masishane uzofa ungafeli ezonweni, masishane uJesu uyabuya musukusala uNkulunkulu esekwenzile ukuthi uzwe uzwe ukuthi konakele ebandleni. Uma ungazi konakele ngempela kakhulu, kodwa uJesu uwenzile umusa, uyafuna ukuthi sibe clean, uyafuna sibe ngcwele, uyasingcwelisa, uyasihlambulula, uvuma-ke ukuhlambuluka. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu Mama Usindi isikhathi sakho. uNkulunkulu akubusise. Siyethemba ukuthi ngobufakazi bakho baningi abantu abazothola ithuba lokuyihlambulula bayingcwelise, bahlukane nezinto zobumnyama zalelizwe, babe ngcwele gelekeqe, balungele ukuthi makufika ukufa bavuswe ngomhla kuphela, balungile futhi ukuthi uJesu mayelanda ibandla bahambe naye. Siyabonga kakhulu Maye, inkosi yomusa ibusise egameni kaJesu. Amen. Amen. Siyabonga abalaleli, isikhathi senu uNkulunkulu anibusise. Siyanifisela ukuthi angathatha isinqumo esihle ngempilo yakho. Njengoba uNkulunkulu efezela amathuba njena, asinaso isiqiniseko ukuthi ayoba isikhathi esingakanani evela lamathuba. Kodwa since ngoba nakho akhona angathi ubungalisebenzisa ithuba. Namhlanje mawuliza izwi kaBaba uNkulunkulu ungayenzi likhona inhliziyo yakho. Yes, bengasho lokho. Siyabonga kakhulu. Inkosi yomusa isibusise sonke. Amen. Amen.